Ivangeli kaJohane isahluko sesihlanu sahluka nesokuqala. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona-ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHeberu iBhethesda, linemipheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashwabeneyo, belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngoba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamisa amanzi, kuthi lowo ongena kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifeni sakhe, noma enasifo-sini. Kwakukhona lapho umuntu othile wayesegula iminyaka engama-38. uJesu embonelele azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo, wathi kuye, "Uyathanda ukusinda na?" Ogulayo waphendula wathi, "Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini. Xa amanzi enyakaziswa, kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami." uJesu wathi kuye, "Sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe." Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Khona base bethi abaJuda kophilisiweyo, "Yisabatha, akuvunyelwe uthwale uhlaka." Wabaphendula wathi, "Ongiphilisileyo nguyena othe kimi, 'Thabatha uhlaka lwakho uhambe.'" Bambuza bathi, "Ngubani lowo muntu othe kuwe, 'Thabatha uhlaka lwakho uhambe' na?" Kepha ophilisiweyo wayengazi ukuthi ungubani, ngokuba uJesu wayemukele lapho kukhona isixuku kuleyo ndawo. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini, wathi kuye, "Bheka, uphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokho." Wamuka lowo muntu watshela abaJuda ukuthi nguJesu omphilisileyo. Ngenxa yalokho abaJuda bamzingela uJesu ngokuba wakwenza lokho ngeSabatha. Kepha wabaphendula wathi, "UBaba usebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza." Ngalokho-ke abaJuda kwayikhona befuna kakhulu ukumbulala, ngokuba wayengaphulile iSabatha kuphela, kodwa wabuye wathi uNkulunkulu unguyise, ezenza olingana noNkulunkulu. Khona uJesu waphendula wathi kubo, "Ngiqinisile ngithi kini, iNdodana ayingenze lutho ngokwayo, kuphela lokho ebona uYise ekwenza. Ngokuba lokho akwenzayo yena, neNdodana iyakwenza kanjalo. Ngokuba uYise uyayithanda iNdodana, uyikhombisa konke akwenzayo yena. Uyikhombisa imisebenzi emikhulu kunalena, ukuba nimangale. Ngokuba njengalokhu uYise evusa abafileyo abaphilise, kanjalo neNdodana iyabaphilisa labo ethanda ukubaphilisa. Ngokuba noYise kahluleli muntu ukunika iNdodana konke ukwahlulela, ukuba bonke bazise iNdodana njengoba bazisa uYise. Ongayazisi iNdodana kamazisi noYise oyithumileyo. Ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade, akayi ekwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Ngiqinisile ngithi kini, isikhathi siyeza sesikhona namanje, lapho abafileyo bayakulizwa izwi leNdodana kaNkulunkulu, abezwayo bayakuphila. Ngokuba njengalokhu uYise enokuphila ngokwakhe, kanjalo iphile neNdodana ibe nokuphila ngokwayo.
uyiphile amandla okwahlulela ngokuba iyindodana yomuntu. Ningamangali ngalokho, ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Mina ngingenze lutho ngokwami, ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ukwahlulela kwami kulungile, ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo. Uma ngizifakazela mina, ubufakazi bami abuqinisile. Ngomunye ufakaza ngami, ngiyazi ukuthi ubufakazi angifakazela ngabo buqinisile. Nina nithumele uJohane, walifakazela iqiniso, kepha mina angibamukeli ubufakazi kumuntu, kodwa ngisho lokhu ukuba nisindiswe. Yena wayeyisibane esivuthayo nesikhanyayo. Nina-ke benithanda ukuthokoza isikhashana ekukhanyeni kwakhe. Kepha nginabo ubufakazi obukhulu kunobukaJohane ngokuba imisebenzi uBaba anginike yona ukuba ngiyifeze, yona le misebenzi engiyenzayo iyangifakazela ukuthi uBaba ungithumile. NoBaba ongithumileyo ufakazile ngami. Anizange nizwe izwi lakhe, anisibonanga isimo sakhe, nezwi lakhe aninalo elihleziyo phakathi kwenu, ngokuba amthumileyo yena lowo anikholwa nguye. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo, yiyona efakaza ngami. Kepha anivumi ukuza kimi ukuba nibe nokuphila. Mina angamukeli udumo kubantu, kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Ngize egameni likaBaba, aningamukeli. Uma kuza omunye ngelakhe igama, niyakumamukela yena. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa, ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na? Ningacabangi ukuthi ngiyakunimangalela kuBaba. Ukhona onimangalelayo, uMosi enithemba kuye, ngokuba uma benikholwa nguMosi, beniyakukholwa yimina, ngokuba yena waloba ngami. Kodwa uma ningakholwa imibhalo yakhe, niyakukholwa kanjani ngamazwi ami na?